Umcimbi wokwethulwa kwe-Afrika Unite Congress ubuhanjelwe idlanzana labantu abayesekayo. Leli qembu liholwa ngamalungu ebandla lamaNazaretha eliholwa inkosi Mduduzi Shembe ohlangothi lasebuhleni. Kodwa akacaci noma umholi webandla uyathinteka na ekusungulweni kweqembu lezombusazwe. Abaholi beqembu bathi yize bengamaNazaretha kodwa ubulungu buvuleleke noma ubani. I-Afrika Unite Congress inhlangano izimele nje gelekeqe. Ayithintene nebandla. Ibandla indawo yokukhonza ukudumisa uNkulunkulu ime ngapha. Asikwazi ukuthi bese sithatha ibandla sizogxumeka endabeni yepolitiki. Kodwa indaba la ithinteka khona la ithinta khona kuNazaretha ukuthi njengoba ukhuluma nami nje ngeNazaretha. Nezinto esikhala ngazo ezisukumisayo sifuna ukukhulumela amaNazaretha ngoba sesikhathele. Uncwane uthi bayimisele ungenela ukhetho ngonyaka ozayo uma kusho amalungu eqembu. Emva kwalelo nje siyagijima manje sisebenza umsebenzi. Kodwa ukuthi siyane nokhethweni abantu abazokhuluma. Uma ukuthi statement sethu bayasibona ukuthi bayasidinga asisebenze ibona abazositshela. Iqembu lithi liseyinhlelweni zokusungula amagatsha alo emphakathini. Endabeni zethu kumzansi wethu channel 163 UBongani Gema eThekwini.